uyayivubela impi uyayivubela impi uyayivubela. Shono sisho ngempi untulizempi usikisi uhaha. Shono sisho ngempi untulizempi usikisi uhaha. Webafowethu, wemasosha omkhonto wesizwe, wemasosha kaMsholozi, webaloli benkululeko epheleleyo umuntu omnyama. Niyambona lo baba lo uzosukela siwumkhonto wesizwe, angiwathandanga amagama awakhulumile. Uthe la eThekwini akuyeke ukukhohliswa abantu ukuthi itheku lomkhonto leli. La eThekwini ukhona uANC futhi usaphila, and lokho uzokuphuva, uzobakhombisa abantu ukuthi ukhona uANC la eThekwini usaphila, abantu abavotela uANC. Ayikho lento ukuthi itheku abantu baseThekwini bawumkhonto futhi bazovotela umkhonto wesizwe. Amagama awakhulumile. Uze wathi ke ngoLesihlanu, njengoba namhlanje kumhla 24 is Tuesday, ngomhla kusasa umhla 25, on Thursday umhla 26, on Friday umhla 27. Uthe ke yena ngomhla 27 uzoza la eThekwini, uzobe sendaweni yaseMlazi la ezobe show offer khona ukuthi ngempela lento ayishoyo ukuthi la eThekwini isizinda seANC. Hayi ke ngibe sengithi ke mina nakamhlolake angikwazi ukuthi ngimvumele akhuluma amampunge anjengalawa nikhona. Bengabe ngiyanidayisa uma ngithula ngingasho lutho. Unobhala umkhonto wesizwe eThekwini region uyikhiphile icommunique wathi wonke amaward, wonke amavidi, cha bafowethu stand down kulezo inhlelo zenu nje, please stand down, ngoba kumele siyosenda imessage ecacile lapha ukuthi cha lo baba akangezi ukuzokhohlisa abantu eThekwini. Itheku elomkhonto wesizwe. So ukungabibikho kwakho kuzokwenza ukuthi lento ayisho kube ngazuthi iqiniso. So ukhukhulela ngoqoke kaGreen Friday ozobulapha ya eMlazi eMega Philani eWard 86. Kodwa nathi into esizoyenza, sihlangana phi ngo1 kuya ku2. Sihlangana eMega City lapha ya ngehla kwase garage, ngehla kwase Nandosi lapha mawungena laphana erank kunamatekisi lapha ya ungena epark. Niyayazi ke leya pakethi sihlangana kuyona uma sinama program ePass 4 or ePrince Cyril Zulu. Sihlanganela kuleya pake lapha ya eMega City. Sosuka siyinto eyodwa. Sosuka la ngabo 2:15, 2:30 siyasuka. Kodwa nje wonke umuntu waseThekwini ngoLesihlanu ozobe khona ohamba ngemoto, please uhamba ngequantum, uhamba ngetekisi, uhamba ngetruck, uhamba ngevan, iyepaki, iyogqisha epaki. Sizosuka khona, sesisuka kanye sesiya kwivenue la okuzobe kukhona iprogram yethu ke kaGreen Friday. Please ngiyayicela ukuthi le video ayisabalala itheku lonke, wonke umuntu ayithole le information ukuthi on Friday yini esiyenzayo singama members omkhonto wesizwe eThekwini region. Danko.